Ayabusisa, yabusisa. Bhek, most alama rapper ngiwanqena, ngiwafeel shame, I feel ashamed. Mase kuxhonyelwana with them fake chains, fake accents. Basibona behlala state straight. Hip hop useyiphenduka ku small streets, thola ama fake faith. Angiqale ekuqaleni, ngicela isitulo before ngihlale endabeni. Ninginike isihlilingi ngishaya inyoni esihlahleni esiqongweni. Rap yabahlula babaleka bacasha ngebheshu sengiphenduka u-DSW clean udoti wenu. Balahleka le time seniluka ikhanda ubudoda benu, ubudoda bami mina ngibuveza phezu kwadadewenu. Phela isikuva kanazwela ungamfanisa nebhubesi lama-coat ayabaleka make ngibona ngiza mfethu shilo ngathi ziyakhala manje ningilalele ngizwe gents bangisukela ngisithulele manje ngiyabathosa fana njengegama la producer ngisenaxola so operator njengoxolani Paris okuthola ngizwa ngephunga njengalezi esijampa amabhoda ngilove kuthunuka isilonda blind uqeda ukusithoba kusazophuma inyembezi ngathi ushef u-onion ewuchopa mawubifa nami uba exposed kwekhekhe likazodwa. Ahashe, I'm jealous down now, uyarapha lo mfana. I'm the best lay fact uzutira mawuthanda fucking the game in style ingivulela amathanga bathi rasta lidla inyama ngipheka ithanga ley'ntanga kule game angisanantanga ngimbona kakazalwa noma esezaliwa ngekalaste ngoba ngizombulala basabalabala mababhala labo mkhaya labi i-IQ yabo igcwele umayimayi duma inhloko ekhanda ngilegendary kule game ngiyadefenda like McFish kushoda ukuthi ngithrow ihook sengumakhile lo fish izinja mayikhonkotha ngiyayiqothula ngiziphonsela ufish work ngokurapha nasekuculeni lo muntu libhim lo baba ngathi uconfused ngathi imizwa kasomi kasomi hhayi angithule ngaze ngisifake obishini born and raised eThekwini ingakho ngiflowa kamnandi amagama ntante egagasini indaba sirap nge-English ingakho bengaswizisisi niyanyanyisa nonke sisi mele ningibize umelusi ngoba vele nje I'm the beast ngiyandidisa ibhizi iningi sengenile ebhilidini ngiyaniphezulu angimasha nomqondo wempatha ngusikisi ibhithi ngiyalayitha ngiyalishisa ngiyalibhema njengefolishi sibhala bebebhizi bashuqula ikhanda ngesokisi umfazi omnyama wanna be nimqokiseni iphinifa ngapha rumor has it kwabadubula intaba ngombayimbayo yedwa kasokile kule nginwele ekhanda nasentashingeni kule nginyama bathi usikuva uthuka inhlamba hhayi futhek namanga indaba ngisawunda underground vele ningibizeni ngemayini RIP to Ricky Ricky lolu suku lababuhlungu laze lenza insizwa yakazulu ishuthi ividical seniyishuthe ntetema ngima-social media niyamangaza social media buffoons ake nikhuleni nibadala mina ngidisa insizwa endala bru izifisa ukungishaya kodwa nginandaba nempatha ngizalwa nezinja bochafa ezidla inhlama ngamakhala mangimemeza ziyasabela zithi azimlanda uthalala khala phaqaphaqa khasa baba lana uzochama lana uphendukula sizwe mfana uzothama njengomchamo wasekuseni bhari ungizela amawala ukhuluma amasimba ngami manje ngimfida amagwava ngidedela ama-lines asharp mayifika enhlizweni ayagwaza ngiphaphamisa u-17 ulaleleni kusasemini le ngoma uzoyilalela uzoyiphinda futhi kusasemini ngisazokudisa umuntu wakhe angifakise isandla epentini bathi sengiphakeme maybe bafika ngibhema inkantina ngibabuka ukhakhayi behlele esiqongweni ngihlele emkhathini niyangibasela mane ngiqhathanisa nama-rapper work ekubeni niyazi kimi ngeskill never bangenza next ngabadisa bathenga ama-influence ukuthi angiqhele kanti oyedwa wama-influence eceleni uzongitshela sikufa lo muntu sikhokhele ukuthi idisi yakho siyicheke manje imali imali sikufa senze njani simbuyisele ngathi ichop ichop usibali ithatha imali ukhululeke mase niphapha son expose team yakhe ithenga amaref ni niwina ngepayroll fika niphethe i-envelope ebrown nina niyashoshoba siyanibona. It's funny how amajita ey'ngomeni zawo emsulwa kodwa ekhaya babeka abafazi izandla kuthanda ukushuba ihlaze lingakhulunywa bathi ukhuluma kakhulu wena sikuva manje thula zobatinyela futhi vuma namaswati athi abatinyele sikuva ngihlala ngenza umsebenzi amakhoti ngiyawanquma uhlokoloza inyoka emgodini isandla ngasiluma ungizela ngobuso njengebhinca endishini ligquma mangiqhamuka kuyashuba ipari ngiyayiphuthuma ngeliriki ngiyathunga amavesi amantswempu ngathi iphodi kamahu mangibona kuba buhlungu ibancane inhliziyo kwecheri mayiphethwe isilumo fika isiphukuphuku ncu funga uNkulunkulu lana kuzoculwa amagugu khulukudu ungena kubo usikuva ufika unquma iqulu ngikhipha idumbe eyiningi ama-funeral parlor yangichawula on the mic I'm a G guqula umphefumulo mangirap ungangibiza usowuphenduka ngisakhoni nokuthula mele nimtshele lo work mina-ke indoda ngiyayiqonda plus-ke kuya ngincenge next mawufuna ukwazi ubani loyo buka ilogo yama-nickness. I've been fucking this game for long ngathi ngiphuza impesu kwi-album yenu silalela amavesi kasijava kuphela masengena wakho njalo sifike lo buthongo sizumeka umrap onamadred akangena esigodlweni. Esigodlweni akasithwasele, bathi ufusek ufusek. Nami mase ngenza njalo, bathi ulimi lami liqosheme. Nama-fans angazi lutho ngale game, kumele ahlehle. Le rap not i-gospel, indoda kumele ijeze. Yami beef iba negazi sani, lethi medium rare, futhi le akusiyo i-beef lana. Ngosinyone ngibambe ngonoxhaka eBergville. Mina ngidume ngethalente, yena ufana ne-pharmacy, lo muntu udume ngomuthi. Le hip hop is in my jeans, ingakho ibhruku elizilengele. Mosukela usikuva mfana, fast, i-career phela.